Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owayinikela ngenxa yethu ukuze asophule kulelizwe lamanje elimbi ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli kuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Ulaba abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli emafonini enu kuma mobile devices enu, ama laptops noma ama tablets noma ama cellphones kuma app stores kuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa njengamanje. Umoya ongcwele esihola ufinyelela eqinisweni engeke laguqula umuntu ngentando yakhe elinguJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda indlela ekumele sihambe ngayo, indlela ekumele siphile ngayo uma singabantwana bakaNkulunkulu kulomhlaba esibonakele kangayo esiphila kuwo. Nalabo abanofakazi uNkulunkulu esekunikezile ufakazi ukuba udlulisele kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukufinyelela eqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli nani bazalwane, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi neBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho ngabe umoya ongcwele uyakufakazela yini ngemibhalo engcwele iBhayibheli. Njengakho konke okufundiswa la sishunyayezwa ufakazelwa umoya ongcwele ngembhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholayo endleleni engokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Bazalwane, ku-YouTube uzosharisha nelink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, kuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayiphethe nayifundiswayo kube ngabe umoya ongcwele uyakhazimuliswa yini ngayo. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje ukuthi imfundiso ephilileyo ifikile ezindlebe zethu nokuthi izindlebe zethu zikwazi ukulizwa izwi likaNkulunkulu. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyambingelela nonke balaleli, yamkelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola enaba kabanzi ejula ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyambingelela kuzo zonke izindawo enikuzo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyambingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu inkosi yethu yokuphila nomsindisi wethu osenzele umusa ezikhathini zokugcina ukuthi sifinyelele ekumazini ngokweqiniso nangendlela yena ayiyo
uNkulunkulu ngokulunga labo abeza kuyena ngokuba bafuna ukulunga, bafuna ukuthula, bafuna nokungcwele. uNkulunkulu uyishintshile impilo yami ngendlela engayiqondi namhlanje angazi kanjani. Uma ngibuka le ngiphuma khona namanje ngiyazibuza ukuthi kwenzeka kanjani mina obe isikhohlakali ebengizibona ngafanele ukuthola ukulunga. Kepha uNkulunkulu emuhle wakhazimula impilweni yami. Lokho kukodwa kungikhombisa ukuthi uNkulunkulu akahlulwa lutho. Ubonakala ukuthi ngeke ngithi ngingcono ngoba ngangenza ukuthi no, akukho okungcono ngoba konke engangikwenza bekuzomphathisa ngigcine ngesihogweni. So akekho ngathi ungcono kunomunye emhlabeni, noma ngathi yena usindiswe kangcono. Sonke sithole umusa uma sihamba ngawo, siphelelisa ukulunga kwaNkulunkulu njengezidalwa zakhe. So iyona into engijabulisayo ukuthi uJesu Kristu akahlulwa lutho. Kepha thina-ke singabantu siba nakho ukwahluleka, sibe izahluleki. Kepha uNkulunkulu akahluleki. Akukho ngaphezu kwamandla akhe, akukho futhi ohlula yena. Amen. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungenzele lo musa omngaka kaze ngafika kulesikhathi. Ukuba kuya ngami mfana ngabe sengafa nesikhathi lapho ngangifuna khona ukuthi ngiziphose kusha building, Sathane efuna ngithathe ukuphila kwami ngenxa yokuthi mongenakho ukuqonda izinto zenzayo zincika enyameni. Mohamba kumnyameni ubona kukuhle ukuthi uma uvele ufa izinto zoba ngcono because ukuphila kwakho akunamsebenzi. Kepha uNkulunkulu wangisiza, wangilondoloza ngendlela yakhe engayazi kuze kube namhlanje. Wangifundisa ukuthi umuntu akayena umuntu ngezinto, kepha umuntu ngokulunga nokuqonda. So uma uziphilela ubona ukuthi fanele ufane nabanye abantu, ngathi kune competition, bayafunda, bayasebenza, banemindeni. Wena ubona ngazi ukuthi impilo yakho ayinamsebenzi ngoba unakho lokho abanye abanakho. Awunayo ubaba, unayo umama, unayo umuntu ozokhuluma naye. Wena nje ubone ngazi ukuthi uyaqilazwa uNkulunkulu akanandaba nawe. Kepha ngoba usuke esafuna ukukhombisa amandla akhe uyakuyekelela ufinyelele kuleso sigaba. Abanye uSathane abagwinya bangalitholi ithuba lokuthi bakwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Abanye balithola, abanye balithola. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngamandla akhe uthina sonke ngokuhlangana kwethu ukuthi usenzele lo musa ukuthi sikwazi ukuye sifinyelele kuyena. Amen. Amen. Ngokomoya nangokweqiniso. Akukona ukuhlakanipha kwethu ukusindiswa, akukona futhi imisebenzi yethu. Kungumusa uNkulunkulu asenzele wona ukuthi sikwazi ukuthi sigcine sintholile. Ngakho-ke bonke uNkulunkulu nabaprofethi bakhe abangcwele abanika izwi lakhe baliphatha ngokuthembeka. Engathi nami nganginika lowo mandla ukuthi ngiphathe izwi lakhe ngokuthembeka. Nginganciki okwami ukuqonda ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngicela yena ukuba angigcwalise ngokuqonda nangokuhlakanipha nangolwazi lwakhe ukuze
ngingahambi ngedwa kepha ngibize nabanye abafowethu nodadewethu nomama ukuthi bafinyelele eqinisweni ukuba sifanele ukuthi sitshelane amaqiniso emhlabeni futhi ngabe siphilele iqiniso. Ezinye izinto azifiki kahle but isuke ziyizona, ezinye zimnandi bese ungasazenzi bese uzizwa ziyajabulisa. Abantu abaqala ukusindiswa bese bethola iqiniso engathi bangalithatha bavotshela nabanye baze bagcine sebexabana nabantu ngenxa yokuthi injabulo nentshisekelo. Usathane-ke uma ungakuqini-ke usenentshisekelo uyayithola nendlela yokuthi akwazi ukuthi alethe abantu abazoku-attack, ugcine so usaba noma so ungabaza noma ungasazi ukuthi uzoma kuphi. So manje usefuna-ke usathane umphike uJesu. So ngaleyo ndlela okholweni kufanele sikholwe ukuthi uNkulunkulu akekho ongamhlula. Sathane ngumqambi manga uNkulunkulu ngumdali kuyiqiniso nakho konke okukhona emhlabeni. Ingakho-ke simazi ngemisebenzi yakhe ebonakalayo nangakho konke akwenzile. Ithi enye incwadi lapha kwincwadi ya-Isaya, Isaiah sahluko 41 sukela kuverse 10. Ungesabi, Ithi ungesabi ngokuba mina nginawe. umuzi umoya ingcwele uthi ungesabi. So asifanele ukwesaba ngoba uthi kwenye incwadi lapha kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 4 verse 18. Akukho ukwesaba othandweni. Uma sineqiniso, iqiniso lilahla ukwesaba. Kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba. Lixosha ukwesaba. Ngokuba ukwesaba kunesijeziso. Ukwesaba kuletha ukuhlukumezeka. Nowesabayo akaphelele othandweni. So uma usakhona ukwesaba kusho ukuthi iqiniso alikakuhlali kahle. Kusakhona leyo ndawo usathanya asafuna ukuthi akusabise ngakho ukuphila kwakho nokwazi kwakho iqiniso. Kepha umoya ingcwele uthi yena uza kugcwalisa. Uthi kufanele umethemba. Ufanele ukuthatha ithemba lakho ulibeke kuyena ngokugcwele nangokuqonda. Ufanele ukuthi uzinikele kuyena. Wonke umuntu udlula kwisigaba esithize. Mosanda kusindiswa abantu bakhuluma izinto bathi uzowa. Ngoba bakwazi ngale ndlela abakwazi ngayo. Nokuthi-ke usathane usuke ekhuluma lapha ekuyani ukukhumbuza ukuthi khumbula ukuthi ubani uphumaphi wena ngeke uze kuphele ngisho inyanga. Ngeke kuphele unyaka, ngeke kuphele u2 years. So meqala uthi ngizokunika isikhathi ngimnika u6 months. Bebona u6 months uyaphela athi hayi sokubona beyoqeda lonyaka. Bese kuphela lonyaka sokubheka nomunye uzolandela yini. Ngileke esethula uSathane because wena usuboshelwe manje ejokeni linye nobungcwele. Akusekho ukuphuma manje usuyisigqila sobulunga awusesona isigqila sesona. So uNkulunkulu usefikile. uNkulunkulu mefika manje empilweni yakho wazi ukuthi uthola umusa ngempela because baningi abantu bayakholwa kepha-ke uNkulunkulu abamazi. Iqiniso abalazi, abafundisi abalishumela iqiniso. Amen. Ekhaya kukhulunywa iqiniso. So abantu abalazi iqiniso bajabuliswa amagama amabandla, bajabuliswa ukuthi basonta kuphi. Nokuthi basonta nobani, ubani umfundisi wabo uyaziwa udumile. So abalitholi iqiniso. Yabo iqiniso ke livela kancane. Amanga asephenduke nje into enjwayelo nempilo ekumele siphile. Kepha-ke isiphetho sakho konke ukubhubha. Yonke lemfucuza yempohlisa abantu beyifaka beyigxisha ngekali naley'nkanuko abaziqhubayo konke lokho kuzophelelwa isikhathi kungekudala.
ukuba akekho umuntu odalelwe ukuba aphile odakeni. Sonke sidalelwe ukuba siphile ekukhanyeni, siphile sihlale siphuza amanzi aclean. Abantu baphuza udaka, abadla udaka emasontweni abo. Bafundiswa bafida yonke imfucuza abathandi bafida yonke. Ngenxa ukuthi abantu bayahala, abantu baphelelwe uthando lweqiniso, bathanda izinto ezidaliweyo, bathanda izinto ezibonakalayo. Bangenza noma ngabe yini ukuthi ke bathole lezi zinto abazifunayo, umoya uhala. So wena bese uhamba ngeqiniso, ungasatshiswa ukuthi awunakho ukudla, awunayo impahla ethize, awunayo indawo yokulala. Ungasatshiswa lezo zinto. uNkulunkulu akaze azahluleke. Ithina esahlulekayo. Thina siyahluleka, siba izahluleki. Futhi kwesinye isikhathi senza amabomu ukuba sathi ukuthi siphila ngaphansi komusa. So abafundisi abaningi sebecindezela abantu ngokuthi ke bathi ukuba siphila ngaphansi komusa, ungazenza inwele zakho. Yini wrong inwele zakho? Hamba uyothenga imithi lapha ezokushisa wenze inwele zakho. Hamba uyothenga imithi lapha ezokushisa ufuna ukushintsha isikhumba sakho. Yini wrong ngale ndlela le uNkulunkulu adale ngayo? Sathane ukufaka ukwesaba, dayisele ama-chemicals ukuthi wena fanele kube muhle ngaphandle, ngaphakathi ufila awunakho ukuzethemba, awunalo ithemba. Ithemba lakho lisekutheni nje uma nginemali ngizoba umuntu, uma nginemoto bazobona ukuthi mina sengumuntu. Ithemba lakho lisezintweni eziphathekayo. Thina-ke thiwa uma nje sinokudla nempahla zokugqoka nento yokulala masibonge. Uthi uyazi ukuthi lezi zinto lezi siyazifuna. Uthi before even sikhuleke ke uyazi sifunani. Ukuba uyazi wena nosuke saconfirm ngomlomo wakho ucela uzithoba ukuthi wena yini oyicelayo. uNkulunkulu akwenzela umusa. uNkulunkulu uyawenza umusa wakhe, avule iminyango evaliwe, agcwalise ukulunga kwakhe ukuze engeze usoleka. Ngisho izoni bezicela uyaziyekela zibe nawo. Amen. Ukuze engeze uthi nje uyasoleka. Amen. So uthi kwenye incwadi ingalo yakhe imfishane ukuthi ngasindisa. Yena akahlulwa lutho. So uma uhamba naye ufanele ukulahla ukwesaba. Uthembe ke. Uyabusa emhlabeni. Yebo usathana ukhona, umoya wakhe ukhona, akekho uNkulunkulu uyabusa emhlabeni. Ubusa emhlabeni, ubusa ezulwini. Zonke izikhundla nezikhulu noma ngabe yipi isikhundla umuntu ahlele kusona. Kuumusa kaNkulunkulu, kepha ufuna ukumkhombisa ukuthi ngokuhlala kwakhe kuleso sikhundla kuzovela ububi bomuntu ngaphakathi. Mase ehlezi isikhundleni. Umfundisi esontweni bese ninikwa isikhundla, usefuna ukuba upresident, usefuna ukuba icelebrity, usefuna manje ukuba yilona yonke. Uthi uJesu akukho kufihlakele kwevela. Nelikhulume emnyameni kuzovela. Uthi ayikho into efihlakele phambi kwakhe. So abanye ke bangabafundisi balana nabanye abafana. Abanye bangababhishophi banabafazi nga2. Abanye bangabapostoli bathi ke bakholelwe emadlozini. Bathatha izinto ezikeBhayibhelini bazibize ngako bese bezophambele leBhayibheli izikhohlakala. Akukho yedwa umuntu ozothi uyakholwa usindisiwe. Athi ukholelwa kule ncwadi le. Bese enza into ephambene naye. Akekho umuntu ozothi ungasho ngomlomo angikuphikisi. Kepha ngokweqiniso awusindisiwe, ufuna ukusho njalo. Awusindisiwe ngokweqiniso ukuba le ncwadi ayibalekele. Bashebe bayiphatha kepha abafundisi ngayo. Abafundisi ngoJesu. Bafundisa ngomprofeti uShebe. eZayoni bayiphatha le ncwadi. Kepha kucula 2 hours
Usungezwa kuhayizwa kushawana nezithembu bayalumana. Abayivule encwadi. Banemoya engcwele bayaprofethelana. Baprofethelana khona esontweni, batshelana izindaba zabo. Baphatha izinduku ezineziphambano. Yonke leyo nto leyo imfucuza lo utoti lo. Amen. Vulani imbhalo, hlolani imbhalo. Anifuni ukuhlola imbhalo. Jabuliso ukukhelana ngeziwasho nangey'ntelezi. Nithi ngiyakholwa emaromeni. Amen. Bathi basindisiwe, bathi bayakholwa. Babiza ummeli mebekhuleka. Bayidelela. uJesu mesifundisa uthi asithi baba wethu osezulwini. Bona babiza ummeli. Kuthiwa singabizi neyodwa ingilosi noma umkhosi wasezulwini emkhulekweni yethu. Noma kuthiwa ngabe ubani. SinoNkulunkulu oyedwa. Uyedwa uNkulunkulu. Uyena ungumsindisi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Yes, Lord. Kuthiwa singazenzeli imfanekiso ngabe usemhlabeni noma ngaphansi komhlaba noma ke kuthiwa kukuphi noma kuthiwa kusezulwini. Emaromeni kugcwele izithombe. Zezingane bathi izingilosi ugcwele izithombe zamakhehla ongawazi. Bese kuzothiwa kune Holy Trinity. uNkulunkulu uhlukene kathathu. Abantu bakholelwa kuNkulunkulu abathathu. Ale uma iBhayibheli lithi ke egameni likayise elendodana kaMoya Ingcwele. Mase ithi lapha kwincwadi yaJohane oqala sahluko 5. Funa uverse 7 noma uverse 6. Nguye lo oweza ngamanzi Uze ngamanzi nangegazi uJesu Kristu kungengamanzi odwa makeke akubona amanzi kuphela kodwa ngamanzi nangegazi nomoya ungofakazayo ngokuba umoya uyiqiniso. Uze ngamanzi weza ngomoya weza ngegazi. Umoya wabasenyameni wazofundisa imfundiso yokuthi abantu abadlule emanzini ukuze bathethelele izono. Naye wangena emanzini. Simazi kanjalo. Ufundisa leyo nto futhi kuphela. Qhubeka. Ngokuba bathathu abafakazayo. Nayo indaba le khona bebona iziqu ezintathu. Thiwa bathathu abanjani? Abafakazayo. Ngokuba lokhu kuthathu ukufakazayo. Lokhu okuthathu okufakazayo. Okuthathu. Yes, Lord. Amen. Kuthathu okufakazayo. Kuyini? Umoya, uNkulunkulu lo, namanzi, negazi. Labo abathathu bavumelana entweni inye. Unongoleke leBhayibheli. Letha le Bhayibheli. MaBhayibheli swabanga manga. Namanga leBhayibheli lapho. Sathane ufuna uzenzela umathani. Yohane oqala sahluko 5 verse 7. Amen. For there are three that bear record in heaven. Bathathu abafakazayo ezulwini. The Father, the Word. Ithi lapha ezulwini. Verse 7. Ngokuba bathathu abafakazayo, umoya, namanzi. Hayibo. Ezindaba. Thiwa izwi ngapha, thiwa amanzi ngapha. Lord Jesus. Ngcono balesibonela. Amen. UnamaBhayibheli lawa abantu abawenzayo bakhohlakele kangakanani beshintsha izwi. Bebenzisa lento le abayifunayo khona bezofundisa imfundiso esikhohlakele. IBhayibheli lithi kuthathu okufakazayo ezulwini. Ubaba, yizwi nomoya ongcwele. Lithi lesizulu ngokuba bathathu abafakazayo. Lima lapha. Maselithi 8. Umoya, namanzi, negazi. And there are three that bear witness in earth. The spirits, and the water, and the blood. And these three agree in one. They are not separated.
izinto lezi ezifakazelanayo ukuthi zihamba ngendlela eyodwa, sihamba ngomoya owodwa. So ayihlukene lonto leyo. So lena ke manje ekhona la Satan uloke ekhipha nje eBhayibhelini. Jesus. Eloke ekhipha nje eBhayibhelini. Ngoba namaBhayibheli esingisi amanye nawo aseluthiwe. Siyambonga uJesu. Amen. So manje ongiphindele ngifuna leli lesingisi manje ulisho ngesizulu. Verse 7. Ngokuba bathathu abafakazayo ezulwini ubaba izwi angithi ubaba uNkulunkulu uJesu ngulizwi naye nomoya ongcwele uJesu umoya ongcwele ngithi uJesu uphila kuthina. Amen. So mephila kuthina kusho ukuthi uma kuumoya ubaba uJesu umoya uJesu kulizwi uJesu lokhu kushintsha yodwa lokhu kokuthathu kunye manje usho kanjani ukuthi wena Holy Trinity ali Bible ubakuya ngami ngaba senate. Yes Lord. Hallelujah. Cela uNkulunkulu asisize leli sesiphezukwayo ukwazi ukugcwaliseka ngesikhathi kuna ke sizolungisa lenkinga. So manje na ke sethola ukuthi ngokweBhayibheli lento yeHoly Trinity uNkulunkulu abathathu into yakhe imfeketho la. Yes Lord Jesus. Thank you. uNkulunkulu nje uyedwa umoya. Uthi akekho omunye uNkulunkulu oseduze kwakhe noma osemva kwakhe noma ngaphambi kwakhe. Uthi uyena kuphela uNkulunkulu. Ngakho siyambonga umusa wakhe asenzele wona ukuthi sifinyelele eqinisweni. Ngoba maningi amabandla khona kuthiwe elikamoya bathi ababhabhadisa abantu ngamanzi bathi into endala leyo bathi babeka izandla bese baphinde bathi ke abantu abangasekho bayaphila. Amabandla lawa khona bathi abantu abangasekho bayaphila ibona ababathandazelayo ukuthi ke imithandazo yabo ifinyelele kuNkulunkulu. Mese ke bathi bayabahlabela futhi abantu abangasekho bebabonga. Manje lezi zinto lezi abazifundisana lezi abazenzayo azifakazelwa eBhayibhelini. Hallelujah. Yapha amabandla makhulu abantu baphatha amaBhayibheli bathi bayisontweni bathi emva kwalokho kona kunebandla ekuthiwa likamoya banika abantu amanzi bathi phela abantu bakholelwa babe nezinto eziphathekayo bakholelwa into eziphathekayo so kumele banika amanzi babanika ithemba lokuthi ngempela lento le kaNkulunkulu. So nibanjwa inkunzi libhekile Yes Lord. nizitshela ukuthi nihlakaniphile nikhonza abafundisi ikaZCC Oh Jesus. bathuma uhafu babengani bagxumiswa amanga bakhonza abantu. iBhayibheli aliphathwa amaBhayibheli ayimhlobiso nje emasontweni amaBhayibheli ayimhlobiso ngisho kunini emakhaya hlobise ngawo nithatha amavesi enwathandayo ufuna ukusebenzisa wona for inkaniwo zenu bese kumele kukhulunywe iqiniso bese ngiyaqala nithi nje esontweni lami kuthiwa umfundisi wami uthi uncamela umfundisi kunezwi. iBhayibheli lithi umoya ophilisayo akho nyama ephilisayo. Umfundisi wakho uyaphansi enhlabatheni umfundisi wakho uyaphansi esihogweni uma kukuthi awufuni ukuhamba ngale ncwadi le noma awufuni ukufundisa ngale Bhayibheli. Jesu Kristu inkosi. Wonke umuntu afuna ukuphila kufanele eze kuJesu. Hayi indaba emfeketho leli ifundisa emasontweni into ke nisinika izinto esingazazi la. Ngikhala imali ukuthi abantu funeke banikele ngemali engakanani. Kubhalwe blog eBhayibhelini. Ngitshela abantu befuna ukukhuluma nani funeke banikhokhele ningabafundisi. Iblog fundiswa la eBhayibhelini. Nina abantu post status yemkhuleko ningazi ukuthi ngikhuleka ngithini uNkulunkulu. Ngeke ukhulekele omunye umuntu lokuthatha umthandazo omunye umuntu ozwele uposta awukho ngcwele. Awukho ngcwele ngoba udlala ingoma zegospel. Umoya ophilisayo. Hallelujah. Masulazi iqiniso lokukhulula. Mfaka izavatshe ebusuku mfaka ingubo zenu ezingaqondakali. Igibela izinkwa nemshano negibela nemfene. Andilale nihambe neqa eintambo zabantu nithumela izilwane niyothakatha. Ngapha emini waziwa njengomama umkhokheli.
umfundisi ngapha ngalena uthwele uyibona kukahle khona nabathandazi nezangoma ukuthi ufuna ukukhulumela noNkulunkulu uzohamba prophetela agqoke izambatho ezimpahleni enesiphambano emhlanje nenestar akukhulekela abusisele namanzi akunika amanzi bofuna ukukhulumela nabakini afake ezezangoma akubhulele makhosi amakhosi amakhulu osathana amakhulu lawo abakubambela abantu akuthiwa ke bayizangoma nezinyanga izwe liphelisayo bayibheke ethi engasabi uthi uyohleze nami ngeke azangishiye uma yini uzohlala eqinisweni umoya ophelisayo uthi uma ningiphika phambi kwabantu nami ngizoniphika so ngingakho ngikhuluma iqiniso abantu beze masolweni baphuma bodayisa ngemizimba emva kwalokho bakhipha izisu inqwaba ngenxa nje yokuthi umfundisi ombele nakatshela umuntu umtshela iqiniso uma ukuthi uyalitshela iqiniso uzohlala mesabe iqiniso uzobaleka uzobona ulokho ukuphuma nga1 bethi awuyalo uyasijaja uyasahlulela ungahluleli mina ngiyakutshela ukuthi lento yenza izokufaka esikogweni sikilidi ulahle phansi ushiye yokusiza abantu uze sontweni uzocela uNkulunkulu ngiyaphi ithempeli lakho ufuqa ngentuthu wedelele lokufutha ugwaye ukufutha ebusweni kaNkulunkulu uthi usebesave uze sontweni uyaphinda uyohlala ejointini futhi Mthanda uNkulunkulu thatha ithempeli lakhe ulenza umzimba ukuba isigqila sotshwala kusukela Monday to Friday noma kuyile kuthiwa festive phuza kusukela ekuseni kuze kuyoshona ilanga hlangana ezipotini emaphathini emva kwendlu ushisa inyama mosha isikhathi nawo ubusi balelizwe njengoba elinika abantu amakhondom bazolithetha libomvu abantu abanika abantu amaphilisi okukhipha izisu namaphilisi ukuthi abantu bangazali bazolithetha libomvu igcwele izibhedlela ungadayisa ukuphila kwakho kanti ukuthi ufuna ukuthola umsebenzi esibhedlela ubizwe ngonesi noma ngodoctor bese kuthiwa nika abantu amaphilisi okupreventa ubani okunikile lokho bese uyaphundwe uthi nesonto esontweni uyasonto kepha wenza izinto eziphambene necebo likaNkulunkulu uNkulunkulu uthi zalana nandi akasho ukuthi felani nizalane nandi uthi umshado uhloniphekile nombhedo ongangcolisiwe kepha izifebe neziphindi uthi uyakuzahlulela so izwi leli lifinyelele kuthina ukuba ke lisiqondise endleleni esihambayo hayi ukuthi lizosahlulela ukuthi asifanele ungene ezulwini uma sikhubeka nesenzo esibi selifikile iqiniso zosikhulula thina siyazigweba thina ukuthi asifanele ukuphila so yaphi pho so esihogweni so ungalinga uzikhohlise ukuthi umfundisi wakho uthini awungeni ngezibusiso zomfundisi esontweni awungeni ngamanzi abusisiwe ezulwini ungena ngeqiniso ngakho uJesu athi lapha kwincwadi kaJohane sahluko 8 verse 21 khona waphinde wathi kubo ngiyamuka mina ngiyahamba mina niyakungifuna nizakungifuna nifele ezonweni ngizofela kuphi ezonweni zenu umuntu ufele esonweni sakhe ngenxa yenkani akafele esonweni sakhe ngenxa ukuthi uNkulunkulu akafuni uNkulunkulu akafuni into engasile so why kumele sifuye ubufebe nezidakwa namasela nabakhiphi bezisu nabajayiseke emzimba nezangoma nabathakathi esontweni
Ubana abanikela safuna bayitshela ukuthi konke lesenzo esibi sizoholela abantu esihogweni. Iqiniso vele ezoloke lincipha. Njoba noJesu wahamba ezulwini uthi kuyosinda nje abantu abancane abayingcosana. Lomhlaba lo udalelwa abaningi kepha lo zayo wabancane. So manje na-ke ngeke uze wena uthi une relationship noma nobudlelwano obuthize noNkulunkulu. uNkulunkulu uyazi-understand indlela zakho ukuthanda njengoba unjalo. uNkulunkulu akakudalanga ne-tattoo. uNkulunkulu akakudalanga namacici. uNkulunkulu akakudalanga ne-makeup ney'nkophe zokufakelwa. uNkulunkulu akakudalanga uyisitabane. uNkulunkulu akakudalanga nje ungcingile noma-ke uyinkonkoni. uNkulunkulu ukudalile. Uthe umdale umuntu waqonda, umenze waqonda umuntu waphelela. Ngokuthatha amadoda awu-4 wavalele endlini ushiya ukuya after 400 years. Mawucaba ngisofica lawo bantu labo belezingane bezele. Ufica amathambo. Sebafa. So likuphi iqiniso lapho? Why uziconvince? Ngisho emsakazweni babhizi bagqugquzela ukuthi hayi aba-understand asinankinga. Ngeke siguqule umuntu ngenkani. Kodwa isitabane akasoze abe umuntu wesifazane umuntu wesilisa. Lo muntu wesilisa futhi akasoze abe umuntu wesifazane akasoze abe indoda. Izikhohlakalo lezi ezifuna ukuthandwa abantu ezivumelana nayo yonke loo nto leyo. Vele nithi-ke sesiwahlulela ezulwini. Vele uzowahlulela. Sowuzahlulele wena ukuthi wena ufanele ukulunga. Ngokugcwalisa ukukhohlakala nokungcola emphakathini. Angikathandi ungabe unabalandeli abangakanani ababukela kuwena. Babukela-ke emsebenzini kaSathane ngoba wena uyindodana noma uyindodakazi kaSathane. Hallelujah. Yes, Lord. Nalamaqembu omculo la abadumile. Wonke ojoyina celebration. Amen. Badumisa uNkulunkulu. Kepha baphambene nezwi. Amantombazana akhona agunda amakhanda, apenda amakhanda, afake nezipho, bafake neminkophe zokufakelwa, bafake nezinwele zokufakelwa, bagqoka amabhulukwe. Omuphi lo Nkulunkulu elimkhonzayo? Uthe lo Nkulunkulu ezwini lakhe uqala uqedela incwadi eJohane le uthi ke yena uthi uyahamba baze kumfuna kubeke basamthola bafele ezweni zabo. Hallelujah. 8:22 now. Khona waphinde wathi kubo ngiyamuka mina niyakungifuna nifele ezoneni zenu lapho ngiya khona mina ningeze nina. Base bethi amaJuda imbala uza kuzibulala yini lokhu ethi lapho ngiya khona mina ningeze nina na? Wathi kubo nina ningabaphansi. Nina ngingabaphansi. Mina ngingowaphezulu. Usho ukuthini nje njalo? Ngiyakutshela ukuthi nina nakhiwe ngenhlabathi. Yes, Lord. Nudaka. Nenza izinto zasemhlabeni zodaka ezokungcola. Niyazingcolisa. Noma senginifaka umoya weqiniso ngithi ke ngifuna nihlanjululwe. Ngizoninika amanzi ukuthi nigezwe iziphambeko zenu. Mina ngiqhamuka ngaphezulu. Mina oyisiqalo nesiphetho. Amen. Amen. Ngakithi bathi ke phela akazange angcwanje ngaphansi komhlaba bamfaka emgedeni. Wakhazimula emgedeni. Namanje amaJuda wakholwa. Basathi basalindele uMesaya bona. Bathi basalindele uKristu. Kristu sefikile. Yes, Lord. Abaprofeti bamgcwalisela konke ayikhulumile kwenzeka. Amen. Wayesekhuphukela phezulu. Uhlezi isihlalo sakhe sokhosi. Bonke ababenaye bakhuluma lezwi leli ekhona manje ufakazi babo bonke. Amen. Amen. Hallelujah. Wathi kubo nina ningabaphansi. Nina ngingabaphansi. Mina ngingowaphezulu. Mina ngingowaphezulu. Nina ningabalelizwe. Nina ningabalelizwe. Mina ngingowalelizwe. Ezindaba uthi yena akuyena walelizwe, akuyena walemhlabeni. Amen. Kepha wafika emhlabeni weza kwabakhe. Sonke family niqonda ukuthi ke sonke sidalelwe ukubusa ezulwini. Kepha ngesono sesingabaphansi ukuba besifa imphefumulo yaboshwa nemisebenzi yethu
siqedela le nhlabathini kwakumele siphile sisikhazimuliso ngokulunga but manje saphucwa lolu lungelo ngenxa kaSathane. But uJesu mase uzosikhulula ukuthi naye ufuna sibuse kanye naye njengoba ebuse ezulwini. Aha. Ngakho ke ngathi kini nizakufela ezonweni zenu. Uthi ke siza kufela ezonweni zethu ngokuba uma ningakholwa ukuthi uma ungakholwa lalela angikhathali ukuthi ngabe ubani kuphi. Uma ungakholwa into ebhalwe phansi kephuthwa esonweni uzakufela esonweni sakho. Uma ningakholwa ukuthi nginguye, uma ningakholwa ukuthi uJesu Kristu inkosi, nizakufela ezonweni zenu. Fela emanyaleni. Nizofela emanyaleni. Base bethi kuye, wena ungubani na? Wathi kubo uJesu, lokhu enginitshela khona kwasekuqaleni. Sengimtshelile. Manje ke yini enza bangaqondi ungakholwa. Lokho nganitshela khona kwasekuqaleni. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani. Yes sir. Kepha ungithumileyo uqinisile. Kepha lo ungithumileyo yeqiniso. Nami engakuzwa kuye. Ngikukhuluma ezweni. So yayibona indaba le nami lokho engakuzwa ukushiya uJesu nami singekukhuluma kubantu bakithi esinabo la emhlabeni. Kabazanga ukuthi ukhuluma kubo ngoyise. Aha. Wayesethi uJesu, nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu. So ukuze kuqoniseke konke kwakumele abethele. Nakhona futhi lokho abaqondi. Ubatshela into abazoyenza uyabatshela nina nisazovulana. Nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu, khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami. Akenzi lutho ngokwakhe. So nami ke ngathatha leso sinqumo sokuthi ngivumele lo wekuKristu. Phela nawe unelungelo lokuthi umfundi lo wekuKristu. Ngoba iBhayibheli lisho njalo lithi mawube kithi nomqondo wakuKristu. So manje ke mina ngavuma mina ukuthi nomqondo wakuKristu nami ufake kumina ngakufuna kuNkulunkulu ngawucela ngawukhulekela. Ngeke ukhulekela ukuflatshela uzenze lokwakho. Mawukhuleka ukhulekela ukuthi ulinda azakunika akugcwalise. Uyamfunisisa. uNkulunkulu umfuna. Awumfuni nje. Umfune mawuthanda, mongathanda umfuni. uNkulunkulu umfuna uyamfunisisa. So uyakufukuzisa ngamanye amazwi ukuthi uze kuyena ukuba kusuke kunesikhotha namahlathi ekumele ahlawe ukuze kuvele ukukhanya. So ngeke ungitshela ukuthi wena uzofika nje uNkulunkulu akuthatha kwenza into ayithandayo. No, wena wenza into ethandwa uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Wena wenze lokhu okuthandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukulunga. Khulu nawe umuntu ufuna uNkulunkulu uzokwenza ukulunga. Ngeke uzubone le ntshumayelo ihlukumeza. Amen. Ngeke uzuyibone ihlukumeza. Uzoyibona nokuphila ngoba ikutshele into kumele uyenze. Ngagcwala ngama millions. Ibe nabalandeli abangakanani. Uma ingekho lento le. Thiwa isinagoge likaSathane lena. Ukuba umoya weqiniso awukho. Gcwele umoya kaJezebel. Gcwele umoya kaAhabi. Gcwele umoya kaBalaam. Iqiniso liyakusikhulula. Usho njalo uJesu. Baningi. Wayesethi uJesu, nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu, khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile. So ungulizwi, sifunda izwi. Uyena osithumile. Sisenza umsebenzi owenza uJesu wawushiya nabaprofeti nabapostoli. Sisenza lo msebenzi babethunywe umoya ingcwele. Babengazithumile bona. So uma ushumayela evangeli ungasishumayeleli wena. Bathi ke uma ushumayela wena ushumayela udumo lwemhlabeni nenzuzo yalemhlabeni. Kuthiwa ke maye kuwe. Ukuba ke bakuthandile kithi. Bayakucelebrate emhlabeni. Yepha uNkulunkulu akaneme ngemfundiso eyifundisayo ukuba ufundisa ukukhohlakala. Isonto lezikhohlakala. uNkulunkulu akafunda. Ufuna ngemlomo kuphela. Bese kumele kugcwalise ukulunga kwakhe abantu bayamphika ngomsebenzi yakhe.
ongithumileyo unami ongithumileyo unami kangishiyanga ngedwa ngeke uthi ngeke azakushiya ngokuba ngenza njalo okuthandeka yenza njalo mewuza kuyena uthi mfundisise ukuze njalo Jesu wenza njalo uMoses wahluleka ukwenza njalo uAdam wahluleka ukwenza njalo uJesu wafika ukugcwalisa ukuthi alenze njalo izwi aliphile alifundise izwi fanele silenze njalo yona lento ethu uJesu ukuthi athole inkazimulo ngaphandle kokulenza njalo izwi likaNkulunkulu wayengeke akhazimuliswe ngokuba wayezovumela inyama izifunele inkanuko bese egcwalisa inkanuko zenyama umoya ingcwele angasayithola indawo angasakhazimuliswa kepha uJesu walenza njalo izwi likaNkulunkulu kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni amen understand hallelujah hallelujah amen bani esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye uma nini ezwini yekani ukuma ubafundisi yekani ukuma emagameni amabandla hallelujah glory to God ayiki lesho leBhayibheli ngaphandle ukuthi wena uzwe izwi lenze uma nini ezwini lami uma ungasufundi ukuma ngezi ningabafundi bami isibili ngoba umfundi wokweqiniso ngoba umfundi ngokupheleleyo niyakulazi iqiniso uyobe sowulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula uyakhululwa yini neqiniso liyakunikhulula yini ephilisayo umoya ophilisayo inyama inanzuzo ayizuzi lutho inyama ngayijabulisa ngakho konke lemhlabeni uyifike amen but ayizuzi lutho inyama umoya ophilisayo bese ulazi izwi ulazi iqiniso uyokuthola ukuphila ngaphandle kweqiniso akukho ukuphila amen ukuba wena ufuna wena uzojabulisa wena ufuna ukuthi ujabule abanye abantu basuka bale wena ufuna ukuqhamuka wena abantu babheke phansi ngakho nabezinyanga beyofuna imithi yesithunzi isithunzi sokwenzani alele akho sithunzi ozosithola ngokuthakatha amen isithunzi inhlonipho nothando leqiniso amen nokukhuluma iqiniso amen uqotho isithunzi because umuntu onamanga uyazi ukuthi meqhamuka wena ngeke azakhuluma ahlebe ngomunye umuntu ngoba uyazi ukuthi nomkhuza umtshele uzowahlulela ngendlela efanele ukuba yini iqinise lakhe isithunzi isithunzi sakhiwe leziqhabeni ezifakayo khohle uzosathana umuntu akaqiniswa ile mithi abayigcaba ngayo abakufake yona nezintambo qiniswa iqiniso qiniswa ubungcwele bona kunokuphila phakade lemitheni beyishiyana ngemuva because akhonyanga noma isangoma noma umthandazi ophethe ukuphila kwakho ukuba nginikani amen impilo yakho isezandleni zikaNkulunkulu so uthi lapha kwincwadi ya Isaiah sahluko 41 from verse 10 incwadi Isaiah isahluko 41 from verse 10 go ahead ungesabi ngokuba mina nginawe ungasabi phila ukukhululeka ungapheli wala ekhululekile ngoNkulunkulu nangokuhamba naye ukuthi bathini ulungile abaqali vele futhi abagcini uthi kwincwadi yaMateyu sahluko 5 verse 11 and 12 so ukuze nje igcwalise incwadi ukuthi uma uhamba noJesu ungasabi khululeka phakathi amen nibusisiwe nxa benithuka so uma bethuka uthi yena ungesabi uma bekuzingela uthi ungesabi bekhuluma konke okubi uma bekhuluma kubi ngawe noma ngani beqamba amanga ngenxa yami ngenxa kaJesu beqabela amanga jabulani nithokoze uthi ungesabi so esikhundleni sokwesaba fanele ukuthokoze
But mawusatshiswa abantu ubana ababaningi bekhuluma kubi ngawe wena usazi kahle ukuthi umsulwa wena ufumela usathana ukuthi abhuqise ngoba uzogcina sofuna ukuthi ke uplease bona abantu uphume endleleni yakho yokulunga le ndlela indlela yeqiniso ayikhethi bala la muntu ifuna abantu abomelele ekutheni bona bafuna ukulunga. So awuyihambi ngomngane le ndlela le uyihamba ngokuthembeka nangokuthi wena uyazi ukuthi ufuna uqotha. Ungephilela abantu uwesabi ngokuba mina nginawe. Ngokuba mina nginawe. So uma leqiniso uthi liyakukhulula. Ungapheli amandla. Ungadangabali. Ungalibala abantu. Ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wakho, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wethu. Thina simkhonza ngokweqiniso. Thina simazi ukuthi ungubani. Ngiyakuqinisa. Uthi yena uzakwenza njani? Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Ngiyakuqinisa futhi ngikusize. Uyena oqinisayo. So uma sikanje uyasiqinisa. Yebo uphuma leminyango ube kunyawo uhamba ukhululeke uhlabelele umbongo uJehova. Angithi ingoma njalo ithi umbonge uJehova mphefumulo wami. Umbonge. Glory to God. Umbonge. Glory to God. Umbonge. Nkosi uJesu. Yindaba nisabo asisabe. Yebo ngiyakusekela ngesandla. Uthi uyakusekela ngokukhulu ongakithi kunalowo sezweni. Amen. Lo sezweni ungumqambi. Lo wethu ungumdali. Uyasazi ngaphandle nangaphakathi. Amen. Sathane uyaqagela. Ufuna indlela zokubamba ngayo. Ingakho ebeka lokho, aphinda beke lokho, aphinda beke lokho, uweqe lokho aphinda uhleze kubekele nje. Yethu uJesu umile. Uthi lapha kwincwadi yamaHubo sahluko 1 usahluko 2 usahluko 1 from verse 2. Incwadi yamaHubo. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. No, ngikusahluko 2. So verse 1. Kungani ukuba abezizwe baxokozele? Yini abantu mekhona iqiniso baxokozele? Nabantu bazidle ngokuyize. Bacabanga izinto ezimbi. Amakhosi omhlaba azihlanganisa nababusi baceba icebo. Ngobani? KwaJehova. Yabona iqiniso lenza abantu bahlangane ngamakhanda bafuna ukwenza manje ngakho ke abaFarisi nabapriesti nabaJuda bahlangana ngamakhanda amakhosi asemhlabeni ukuze nje aqede ngoJesu. Yabona ke ngoba ke ulizwi lesikhuluma ngayo sikhulumbe nyama namanje nake basalwa babanga le ndaba le eLebhayibhelini ngoba yini bafuna bona ukuceba lemhlabeni abafuna ukuhamba ngeqiniso. So ayikho into entsha namhlanje engathi yintsha isanda kwenzeka mhlambe uNkulunkulu wazi konke. Uyazi ukuthi abantu bayazonda iqiniso. Abantu bayamzonda uJesu. Ngisho kanjani nje walithanda iqiniso likutshela kahle iqiniso lithi wena udinga amanzi neziwasho nokuhlabela amadlozi nokuhlaba izilwane nokufaka iziphandla. Kepha wena uthi wesontweni kepha uyakwenza lokho. Kunguphi ukuthanda iqiniso lakho? Ukuphi? Phuma lapho uphinde ngaleli yancwadi le. YaMathewu ufuna ukukhombisa isahluko 5:12. Jabulani nithokoze. Ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Umvuzo wethu mkhulu ezulwini. Ngokuba lokhu abakwenza kuthina nabakwenzayo kwabanye. Ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abananduleleyo. So ayikho into entsha njengamanje. Basazizonda nje iqiniso. Ingakho ke bebanga lezikhundla ukuze ke babulalane. Kanjalo ke mebesebezwa abantu abashumela ngalendlela loluhlobo lolu bayahlukumezeka ukuthi waye bizibandla nami uyazi uyangijwayela lomfana waye bizisonto lami yazi uyaphaka kufanele ngimvala umlomo ngomkhombisa ukuthi ngubani akunandaba yazi ngoba ngiyazi ukuthi vele uzokugcwalisa inkanuko zikayihlo uSathane ngoba uyazi ukuthi ngikhuluma iqiniso. Ingakho uzocasuka uzowabotheka izinkabi. Khohlakele kabi
Fundisani uJesu, Jesu uyabuya. Solanda ibandla lakhe. Akazizela ukuzodla ikhekhe netiye. Amen. Akazelanga uzohlobisa emhlabeni uzofika athi ke hayi ke umusa ke soyaphela ke manje na ke seningaphenduka ke nibuye ngeke ukubona ngoba kuthiwa kuyenzeka lokho ngeke uzokukholwa nje ungakholwa manje. Hallelujah. Abantu bakholwa ngokubona lungile uzokholwa ngakho ukubona esihogweni. Uyaphandla esihogweni uma ukuthi awufuni ukukholwa yizwi. Asikusabi siyakutshela nje ngokwemethemba lokukhulumela izwi lakho ngoba yena uthembekile. Kanjalo niyasifakazela nina ukuthi ningamadodana ababulala abaprofeti. Yena njengokuba nigcwalisa izinkanuko zokuzingela abantu abakhuluma iqiniso. Nigcwalisa lona izwi elibhalwe phansi. Nina nigcwalisa isilinganiso sawoyihlo. Nigcwalisa isilinganiso, nigcwalisa isenzo sabo okhokho benu. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 23 verse 33. Yes sir. Zinyoka nzalo yababulali. Zinyoka nzalo yamabululu. Inzalo ufundi ekhona ungangikhulumisisa ngase kwamanje ukhipha ibhande. Zinyoka nzalo yamabululu. Nzalo yamabululu kusho ukuthi nzalo yamabululu inzondo, ukubulala, ukukhipha ukufa ngaphansi kwezindebe zakho, ufundisa abantu izinto ezingekho, ukutshela abantu inkohliso. Inzalo yamabululu inzalo kaSathane leyo. Niyakubalekela kanjani ukulahlwa kwasesihogweni na? Ayizindaba. iBhayibheli likhuluma ngesihogo. Uhambe sokuthi mina ngikhulume ngathi mina abantu bazongena esihogweni. Ngithi mina uma asiyeke lesono. Ungavumi iqiniso likhulule wena uyaphandle esihogweni. Yes, Lord Jesus. Amen. Iqiniso lizakukhulula ngiyona kuphela. Amen. Ngakho-ke bhekani, mina ngithuma kini abaprofeti nabahlakaniphileyo Yes sir. nababhali. Abanye kubo niyakubabulala nibabethele, abanye niyakubashaya emasinagogeni enu nibaxoshe imizi ngemizi. Manje akeke bakuvumele ukuthi uyoshumela esontweni labo. Bebe benika abantu izwasho. Sebezwile ushumayela kanje. Ngeke azakuvumele umbishop enabafazi ababili. Somtshelile ukuthi akuvumele ukuthi abe nabafazi ababili. Ubishop futhi abe nonkosikazi oyedwa. Uzothemba ke abe nezingane ezimesabayo uNkulunkulu. Wena nobulala nabafazi babantu awusilungele lesikhundla lesi. Hlobisile nje lapha kwi-pulpit. Awuzwa izwi likaNkulunkulu. Ukuba kufike phezukweni igazi lonke elilungileyo elachithwa emhlabeni. Manje abantu bazokwahlulela ngegazi labalungileyo ngoba basakhala namanje. Kepha incwadi isambulo ithi ke samele ukugcwaliseke konke babulale nabanye abazolandulela. Bese ke uyimanje buwezoqoqo bandla lakhe ahlulela izwe lonke. Nika incwadi yayo Isaiah 41. Izwi kaNkulunkulu kufanele ligcwaliseke. So singabalwa ke nabazolahlwa. Sibe sithi siyakholwa size solweni noma siyalifunda iBhayibheli. Asipractice iBhayibheli senze lokubhalwe phakathi. Ukuzinikela nangothando nangokuthobeka. Ungesabi ngokuba mina nginawe. Ngokuba mina nginawe. Ungapheli amandla. Ungapheli amandla. Ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Yes sir. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Ngiyakusekela ngesandla sokulunga kwami. Haleluya. Bheka bonke abafuthekela wena bayakuba namahloni. Bonke laba abacasuka iqiniso egcineni bazoba namahloni. Bajape Bese baphoxeke. abamelene nawe. Bonke abamelene neqiniso. Hayi mina, ngomelene neqiniso. Sikhuluma ngeqiniso. Mina ngisetshenziswa iqiniso. Uphila kwami akukho ezandleni zami. So, kuthiwa ngasabi umuntu ozokwazi ukubulala inyama bese kuphelile. Kuthiwa ngisabe lo bese kubulele athathe afake isihogweni. Uyena kuphela engimesabayo. Kepha bonke abantu emhlabeni ngiyabahlonipha ngiyabathanda. Kepha iqiniso lona ngizobantu lona. Uyathanda uthanda. Uzomnyeka umfazi womuntu. Uzophuma emkhiphithweni. Uzophuma ejointini. Uzowuyeka ugwayi. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Haleluya.
abamelene nawe uzokhumula amabhluku wesifazane uzonyaka phansi ibhluku ukuba uJesu alinyanya ibhluku uzolahla leinwele zokufakela uzoyeka ukukhuluma amanga nokuhleba because uJesu alinyanya lonto lesinyanya isona uzoyeka uzikhukhumeza uzenze usiyazi haleluya uzoyeka yeqiniso because akukona umoya kaNkulunkulu ukuziphakamisa ukuzitshela bese ukuthi ayike phela mina uNkulunkulu ngithanda khona ngendlela yazi inhliziyo yami inhliziyo yakhe ibonakala ngendlela ozigqoqa ngayo nangendlela ocabanga ngayo nangendlela okhuluma ngayo ukuthi inhliziyo yakhe igcwele ukungcola igcwele ukufeka igcwele umtshontsha igcwele amanga nokuphinga igcwele inzondo igcwele ukutabana haleluya igcwele yonke into lengasile bese lokho uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho uyazi kanjani inhliziyo yakho uNkulunkulu wena ungafuni ukuyakela Phela ukuze uNkulunkulu nazale mfundisise. Mfune lengakhona, mfune inhliziyo yakho yonke. Uthi ukhuluma kuDavid uthi ngimtholile uDavid umuntu osemva kwenhliziyo yami, ongithanda ngenhliziyo yami, inhliziyo yakhe yonke. Manje uyamuza ukuthi uyabaza abantu angabakhe. Uthi ababhekela ngaphandle, bheka ngaphakathi. So, ngaphakathi ibonakala ngaphandle. Ingakho uJesu athi ngiyababona ngezithelo zabo. Izithelo awukwazi ukukha ama-grapes esihlahleni sama-peaches. Amen. Uzokuba njani ukuthi ugcwele kepha manje uphilisa kwezwe. Khulumisa kwezwe inhlamba ipheli emlomeni wakho. Ukukhohlakala yini ebusa abantu emhlabeni. Belokhu besenza abantu abalungile. Bahlonipha uNkulunkulu ngendlela efunwa yibona. Moya kwi-building noma endaweni le kuthiwa isonto awuyi kuNkulunkulu uya kwi-building. Moya uphilisayo. Amen. Moya uphilisayo. Lazi izwi lakho lenze. Bheka bonke abafuthekela wena. Bonke abafuthekela wena. Bayakuba namahloni. Bayakuba namahloni. Bajabe. Bese bejaba. Abamelene nawe. Abamelene neqiniso. Bayakuba njengento engelutho. Izindaba. Akhulunywa nami. Babhubhe. Akhulunywa futhi ngami la. Khulunywa ngomoya kumina ongisebenzisayo. Umoya weqiniso. Yabo uze ulikhiphe iqiniso lehlezi linike. Ngisho ngaba ama-millions. Nikhuluma ilanguage eyi-1 yokukhohlakala. Lapho iqiniso linimile ukukhohlakala nabangani abaningi vele. Amen. Bayakuba njengento engekho. Bayakuba njengento engekho babhubhe. Uyakubafuna. Ungabafumani. Yes sir. Kodwa labo bantu abaxabana nawe abalwa nawe bayakuba njengento engelutho nanjengeze. Bonke abaxabana noJesu isiphetho sabo ichibi lomlilo isihoko. Uthi uJesu nje sibalekela kanjani isihoko nokwahlulelwa kwasesihokweni uma saqhubeka nihamba ngemisebenzi yokungcola. Uzobalekela kanjani? Uzobaleka kanjani? Then uthi ke ngeke yena uze umbalekele. Uthi uyahamba ezulwini ukhona. Uthi uyangaphansi kolwandle ukhona. Uthi uyekujuleni komhlaba ukhona. Uthi uyesihogweni uyakhaphela khona umphetho wakho kulindile. Thiwa ke lapho izimpethu kuyokuba umphetho wakho bese izibunge zibe ingubo yowembathi. Esihogweni impethu zakhona azifi futhi ke umlilo wakhona awucishi. Ukufa nje kwaphakade isono nesazelo ungakoqedwa sazothatha ufake echibini lomlilo. Sathane nabaprofeti bamanga nezingilosi nalo lonke ukuqaba labantu abangafuni ukwamkela uJesu. Isiphetho isihoko uma ungafuni ukuphenduka wamkela iqiniso ukuthi wena udane oqondile. Phila impilo yokuqonda. Awungeke uthi uzosindiswa ngoba naku wena uyekile ukwenza leyo nto. Thiwaphenduka uvume izono zakho. Fanele uvume izono. Uvume ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngaphandle kokwenza lokho, ngisho ungakuyeka ukubhema ugwayi. Ngisho ungakuyeka umntshontshe phansi. Kepha ukuvuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Futhi akwakugezwe emanzini izono zakho.
Fanele uvume ngomlomo wakho ukuthi mina yabe ngithakatha. Mina abe ngitshontsha. Ngiyaxolisa uNkulunkulu ngoba kunomdala okudalile ukuthi wena awuphila impilo yobulunga, wena uphila impilo yokukhohlakala. Ngena ngamawindi, phathi izibhamu, kwazi abantu. Lokhu usejele. Ejele ungaboshwa izindongo lezo, kepha bawuvumile kuJesu Kristu ukuthi wena unike, ucela intethelelo. Uyakhululwa, uyiqiniso uzakukhulula. Khululwa iqiniso, awukhululwa ukuthi ke usophumele ngaphandle emhlabeni soyobona abantu. Wahamba uyabona abantu kepha usiboshwa kamoya, boshiwe, boshwe isono. Sono siyigele. Amen. Yes, Lord. Elivalela abantu bangafinyeleli ekuphileni kwaphakade. Asiphileni lo mhlaba siyadlula sonke. Yonke inyama engutshani iza kubuna uphele ngayo. Vala ngencwadi yaIzaya bese unginika incwadi yezenzo 2:38. Incwadi uIzaya sahluko 41 verse 12. Yes sir. Uyakubafuna ungabafumani Yes, kodwa sir. labo bantu abaxabana nawe abalwa nawe bayakuba njengento engelutho nanjengeze ngokuba yimina Jehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene. Yes sir. Nothi kuwe ungesabi mina ngiyakusiza. Mina ngiyakusiza, ngiyakugada, ngikusekele, ngikuqinise, ngikuhole. Ingakho ke le ncwadi ithi ke uJehova ungumalusi wami, angiyukweswela. Uyangilandisa. Ishini oyifunde. Incwadi kaMahu sahluko 23. uJehova ungumalusi wami. uJehova ungumalusi wami, Angiyukweswela. angeke ngiswele. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ungisa emanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Yabona ke lo mthandazo noma ngabe kuthiwa uyawusho, mongo usho ngendlela engaqondi. uJehova ungumalusi, ulizwi uyena ongumalusi, uJesu Kristu ungumalusi. Amen. Uyena osiholayo, umalusi lo esamba naye noma esamba kuye uyasihola, akasiqhubi ngenkani. Amen. Aphinde athi futhi uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Amen. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Nangoke manje amanzi okuphumula yini? Umoya oyingcwele. Yes, Lord. Wamngena uJesu uphumuza umzimba wakhe esonweni. Amen. Yayizindaba. Yes, Lord. Bese athini? Hallelujah. Ubuyisa umphefumulo wami. Uze uzosindisa abantu emhlabeni. Amen. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Uzohola ngezwi lakhe ukuthi sambe njengokuba efuna. Ngenxa yegama lakhe engafanele ehlabalazwe lokugcwalisa uNkulunkulu bakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Yabona ithunzi lokufa isono. Noma kuthiwa uyadlula phakathi kwazo izolo, noma ke isono sibekele ukuthi usenze. Angesabi okubi. Angeke ngesabe ukuba ngisayikiswa okubi. Noma ngabe kuthiwa umuntu uzobulala noma uzothini, wena usayikiswa yiloko. Ngokuba wena unami. Ngokuba wena nawe. Ngokuba wena unami. Ungesabi, ungesabi, yena unawe. Intonga yakho nodonde Izwi lwakho lakho ziyangiduduza. yona into lesifunayo. Izwi lakhe nomoya wakhe ibona umduduzo, umoya weqiniso. Ulungisa itafula phambi kwami. Ulungisa itafula lalelake uthi ke njoba mase edle isidlo sakusihla ethi lokhu ngeke ngisakudla nani manje yize ngikudle nani embusweni kaNkulunkulu.
uNkulunkulu. Amen. So uma ethi ke ngiyanqonqoza ngingasemnyango ovulayo ngiyangena ngidle naye. Mawudla izwi sazohamba ezulwini yophuza iwayini naye uhlale naye etafuleni liyangiselungisiwe. Hallelujah. Ingakho ethi ke ikhaya kaBaba inezindlu eziningi uma bekungenjalo bengengimtshela. Amen. So when uyazi wena ukuthi bonke sekulungisele wena into ekumele uyenze ukuthatha nje uthabatho lakho unyathele ezinyathelweni zakhe uhambe njengoba egada ngezwi. Hallelujah. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Abayathi ke laba ke abahamba ngomoya wamanga bazobe bebekho esihogweni abasindisiweyo nabahambile ngokungcwele babe behleli etafuleni bephuza iwayini noJesu. Sekubushaka ezulwini. Yes, Lord. Ukuba kuthenjisiwe ukushilo kubapostoli bakhe. So izwi siyalikholwa ukuthi lokhu kuzokwenzeka. Ingakho sithatha le ndlela yokulunga ukuthi sishiye konke okuzosilebazisa ukuthi singafikwa lesikhathi. Sengiyabuka ngani nami kuthiwa sengikhona. Ezimphele uNkulunkulu ngangishiya ngaphandle. Ngangishiya ngaphandle. Ingafikela ukukhathala nokwenqena okwaphela khona ke kuthiwa ukwenqena. Lento yenza abantu bagcina sebenqena ukufunda late agcine esebandakanyeka nesenzo sesono nemicabango yakhe seyikhiphe emngcweleni. Sifanele ukuphila ngezwi uma ithi ke intonga yakho lodozolo lakho kuyangelusa yizwi elenza wena ukuthi kube umuntu noNkulunkulu. So as long as ilizwi ulenza liphila wena umunye nomoya ingcwele. Kepha uma ilizwi lingasekho wena sowuzinikele emicabangweni emini uNkulunkulu akasekho. Ezindaba. So uNkulunkulu uyisekelo. Uyakusupporta, akusekele ngapha nangapha ngentonga nodondolo lwakhe ukuze wena uhambe indlela straight. Amen. Ezindaba. Nika incwadi ezenzo 2:38. Labo wasebefuna ukuhamba noJesu Kristu abe intonga nodondolo abe umalusi abe umholi abe ubaba bona abe inkosi abe isinkwa abe iwayini abe amanzi okuphila kwethu. Yonke lento engishoyo ithi ungukuphila yena. Ufuna ukudla isinkwa ufuna ukuze uphile. Ufuna ukuphuza amanzi unqaniwe ukuze uphile. Jesu. Hallelujah. Inkosi. You understand? Go ahead. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Yes sir. Madoda abazalwane. Siyakwenze njani na? uPetru wayesethi, "Pendukani, yiloyo naloyo abhabhatiswe egameni likaJesu Kristu ukho ukuthethelelwa kwezono zenu." Yes sir. Khona niyakwamukelwa. Lobe sewamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Sabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, "Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo." Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So uma ufuna ukuzisindisa kulesikhathi usufuna ukuhamba ngeqiniso nangendlela yokulunga efanele abantu abamkhonza uNkulunkulu ngokomoya nangokweqiniso. Uza kusithinta kule nombolo le oyibonayo ku screen ukuze senze indlela ukuthi sifinyelele kwena. Ungene ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Ugezwe izono zakho zonke ozenzile. Uma ukholwa uvuma uNkulunkulu uyakubiza. Uthi noma ngabe kuthiwa ziningi kangakanani, uma uzivuma uyakuzigeza. Zibe mhlophe njengekho noma zibe mhlophe njengoboya bemvu. Uthatha isinyathelo sokuvuma ukuthi uJesu Kristu ungukuphila and futhi ungukulunga. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzile njengamanje ukuthi yakwazi ukusinika izwi lakhe eliphilileyo, asinike amazwi enduduzo ukuthi konke esikwenzayo masingasabi, masikholwe kuye ukuba yena uyaphila kuze kube namhlanje naphakade. Sesobonana kusasa
ngesonto ekuseni ngo-11 inkonzo yasekuseni ngo-11 ya uJesu Kristu inkosi sithi ukuthula ngakwenina nonke Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu namanje siyabonga ukusenzele umusa neqiniso ukuba size kuwe ukuthembeka kwakho Baba ungaguquki ukuba sithole ukudla umphefumulo nesikwa sokuphila siyacela Baba ukusiqinise kukho konke Baba lapho khona sixeka khona lapho khona sidinga siyacela ukusigcwalisa ngomoya wakho nalapho uNkulunkulu sithaka usifaka amazwi eduduzo ukuba kusambe lendlela ngokuqonda nangokukholwa nangokuthobeka nangokuzinikela sithi Baba siyayibopha yonke imimoya engasile engazama ukuthi uNkulunkulu iphazamise icebo lakho imimoya madimoni imoya kaSathane engafuni ukuphazamisa abantwana bakho ukuba bahambe ngendlela eqiniso sithi Baba khazimuliso ugcwalise ukuba kwakhe enhliziyweni zethu usenze sikuthande Baba sikufunde ngenhliziyo zethu zonke nakhona uNkulunkulu kukho konke noma okwamaphupho okufika kuhlasele ukungasile uNkulunkulu sithi siyakukhipha siyakusola siyakususa siyakubopha sikulahlela kude ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu sithi uNkulunkulu akukho kunye esingakwenza ngaphandle kwezwi lakho ekuyilona lesinika ukuphila nethemba nokuthokoza nenjabulo sithi Baba namanje ugcwalisake uNkulunkulu umoya wakho enhliziyweni zethu umoya wethando leqiniso umoya wenjabulo egameni likaJesu Kristu sicela konke lokho uze kube uNkulunkulu uyabuza kodwa ubadala sithi intando yakho mayenziwe manje naphakade amen Amen. Siyabonga Jesu ngalo musongaka uza emhlabeni uzosifela thina so. Siyabonga Jesu